Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uNkulunkulu munye omdali lwezulu nomhlaba oyidalele yena ngobuhlakani bakhe konke siyikho nesimi kukho. Siyasibonga isisekelo sethu singuKristu Jesu inkosi nomsindisi. Siyambonga uMoya oNgcwele ngaleli thuba lamanje lokuthi sime sithule ubufakazi phakathi kwenu. Sizovula ngomkhuleko Baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Wena uyinkosi nomsindisi. Nkosi uJesu, masingcwelise igama lakho. Sibabaza ubukhona bakho nobukhulu bakho. Sikunika udumo ngaso sonke isikhathi kusukela ekseni sivuka kuze kube ntambama Nkosi. Ngoba ngisho ebuthongweni wena uyinkosi nomsindisi ngaphezulu kwempilo zethu. Baba, sikhulekela nabo bonke laba abangaphilile ngokwenyama nalabo abangaphilile ngokukaboya bedukiswa ngamandla yesitha. Ukuba Nkosi uzuphulukise konke ubuthakathaka obabambile enyameni namanketanga ababophile emoyeni Nkosi. Kuba bangabi nakho ukuqonda, babe namehlo kodwa bengaboni, benezindlebe kodwa bengezwa. Phulukisa Baba ukugula nokubhujiswa abahlezi khona, ngoba wena kuphela onamandla Nkosi yethu Jesu Kristu. Wena umsebenzi usuwenzile, and uyambiza umuntu ukuthi akholwe ngomoya nangeqiniso ukuze aphulukiswe Baba kukho konke ubunzima ahlezi khona nokuphuphuteka kukona ngokungaqondi nokungayazi intando yakho. Sithi Baba bathinte bonke abaziyo Nkosi nabakholwayo ukuthi ungabaphulukisa kuzo zonke izinhlungu zenyama abakuzona nokugula, ngoba ukugula kunasabela emzimbeni yabo. Sithi ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu, wena Nkosi unamandla, phulukisa ke Nkosi uJesu kukho konke ubuthaka abakukhona. Intando yakho mayenziwe Nkosi emhlabeni njengasezulwini. Usithethelele namacala ethu, ufake nomoya wokuthanda omunye komunye njengomoya ongcwele esipha ukuba sibe nothando egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Siyambonga uNkulunkulu njengamanje sizongena ezwini. Siyambonga uMoya oNgcwele ngamandla ezulu. Angihambi ngedwa njengenjwayelo, ngihamba nomfowethu umhlengi la. Over to you brother. Amen. Amen. Thank God. Sibonge Musa wenkosi. Sibingelele kubonke abangcwele. Sibingelele ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu eyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Sithi igama lakhe liphakeme, igama lakhe lungudumo. Siloke sithule ubufakazi ukuthi munye uNkulunkulu uJesu Kristu unguye. Amen. uNkulunkulu ongenaye umphelezeli, uNkulunkulu ongenaye umhlangabezi, uNkulunkulu ongenaye umbonisi. Akanaye uNkulunkulu ongaphambi kwakhe noma osemva kwakhe noma oseceleni kwakhe, uthi nje uyedwa. Kusho yena ngomlomo wakhe uMoya oNgcwele. Siphimisela lokhu okhulunywa nguMoya oNgcwele bese sigcwalisa ngokwembhalo, silethe ukuqonda kulabo abafuna ukuqonda nokubafanele ukuqonda. Ngokuba ke akubo bonke abathi inkosi inkosi abaya kubona umbuso wezulu. Sibonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe beqiniso abathumela ukuze balethe ukuqonda, badlulise nomyalezo wombiko wokuthi ke wayezofika enyameni, waphinde futhi ahambe njengokwembhalo yabaprofeti ngokubethelwa esiphambanweni, avuke ngosuku lesithathu bese ehlala izinsuku eziwu-40 avula ukuqonda kuba apostoli bakhe bese ekhushulelwa phezulu. Izona zinto esizithola eziBhayibhelini lezo
okunye nokunye mayelana nokufa kwakhe ukuthi kuthiwe kufuneke sikucelebrate noma sibungaze ukufa kwakhe nokuvuka ngosuku lesithathu akukho eBhayibhelini. Lokho kukhohlakala nemfundiso zabantu. Ama-Easter izinto zabantu balemhlabeni. uNkulunkulu akazasho ukuthi si-celebrate ama-Easter. Akukho eBhayibhelini, kwakhiwa umuntu. Njengoba bakhe usuku lweValentine, njengoba bakhe usuku leHalloween, njengoba bakhe usuku lukaChristmas, njengokuba bakhe nama-holiday abantu abaphilayo, oMandela holiday, oShaka holiday, bayazenzela abantu abakholwa yikho ukuthi kuhle emehlweni abo. Kodwa uNkulunkulu akakazasho ukuthi lokho asikwenze nakwayodwa incwadi. Uma kuukuthi wena uthi uNkulunkulu wathi asikwenze, anginankinga, letha iBhayibheli ungivulele isahluko nevesi, and then bese siyalidingida udaba. Inamba siyayishiya ngaso sonke isikhathi, 066 566 9245. uyobe sosithola ne-email iyeza, ngoba sonicela nje ukuthi ningasabi ukusi-emailela ukuze sikwazi ukuthi sidingide izinto live. Uma kuukuthi khona ufuna ukukubuza, ukubuze ngayo i-email, sikuphendule live. Ngokuba inhloso ukuvula ukuqonda, mase-ke singcwaba lokhu ongesikho kaNkulunkulu ngembhalo nangemfundiso yeqiniso esithatha phansi eBhayibhelini. Baningi abangabaKristu benkohliso. So, ngomoya kaNkulunkulu ongcwele bonke bazokwambulwa ngokusobala. Sibonga uNkulunkulu ngabapostoli bakhe beqiniso abathumela ngomoya oyingcwele ukuthi ke bagcwalise ubufakazi ngokufika nangokuhamba kwaJesu Kristu okuyibo azibonakalisa kubona, waphakathi kwabo, wabafundisa, wabavula ukuqonda, wayeseqede buyela ezulwini. So, sesibuyela kuyo incwadi. Ngifuna incwadi kaJohane chapter 1 from verse 1. Baningi abantu abazibiza ngamaKristu, bazibiza ngama-Christians, bathi bama-born again Christians. Uma we-born again Christians, usho ukuthi noma we-born again Christian, noma ungumKristu ozelwe kabusha, usho ukuthi wena nami noJesu Kristu sinobudlelwane. Bantu baleyo ndlela. Kodwa ke khona le kumele sidlule khona ukuze kugcwaliseke ukuthi mina nawe noJesu Kristu sinobudlelwane. Ngokuba ke uma kukhona izinto ezisalayo ngokwemfundiso nangokwemiyalo, okusho ukuthi khona ongaphelele phakathi kwethu. Ngokuba uma unenkinga nento ebhalwe phansi eBhayibhelini, wena ufuna ukuthi ayisho lutho kwena noyonto, khona okushodayo kwena, hayi ukuthi uyahlanya, hayi ukuthi awuphilile, kodwa ke uhamba ngendlela ebumnyama, awukho ekukhanyeni. Ngokuba uJesu lo engimkhonzayo, lo Jesu engishumayela ngaye ungukukhanya. And ayikho enye into esingayifundisa ngoJesu Kristu ngaphandle kokuthi ukukhanya. Bonke abakuKristu bahamba indlela efanayo, ngokuba ke baphuza enkomishini eyodwa, badla kudla kunye kamoya. You understand? Mawuthiwa uyangifunela before ungene kule ncwadi kaJohane, ngifuna ungene kule ncwadi kaMathewu chapter 12. Ngasegcineni lapho uJesu Kristu ekhuluma ngabafowabo nodade wabo noma wakhe.
So sizwe ukuthi ngabe kusho ukuthini ukuba umfowethu kuKristu. Kusho ukuthini ukuba usiswami kuKristu. Kusho ukuthini ukuba uma wami kuKristu. Incwadi ngokukaMathewu 12 isahluko 47. Yes sir. Mathewu Hayibo. Ayikethi isahluko 47. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 12 verse 47. Omunye wathi kuye, bheka unyoko nabafowenu bemi ngaphandle. So wafika omunye wabafundi bakhe wathi ke, bheka Jesu Kristu, unyoko nabafowenu bamile ngaphandle, bafuna ukukhuluma nawe. Umile uJesu Kristu lemkhona, uyafundisa izixuku zabantu. Wayesephendula uJesu Kristu, kepha waphendula wathi, komtshelileyo ngubani umame nabafowethu? So umbuzo wami ngobani na? Uyabuza uJesu Kristu, nami ngiyabuza ukuthi ke ngubani umame, ubani umfowethu, ubani udadewethu? Ngokuba ngokwembhalo uJesu Kristu kubeka kucaca ba ukuthi ubani umame, ubani umfowethu, ubani udadewethu. Welula isandla sakhe ngakubafundi bakhe. Ulula isandla ngakobani? Ngakubafundi bakhe. So ngobelula isandla ngakubafundi bakhe. Abantu labo amphambi kwabo. Njengoba emphambi kwabo labo bantu uyabafundisa ngoba uthisha, umaster wabo. Wathi bhekani, nangu umame nabafowethu. Ukhomba bani? Abafundi bakhe. Uthi nangu umame nabafowethu, bonke labantu abaphambi kwami abenza lokho engishoyo. Ngokuba yilowo nalowo owenza intando kaBaba osezulwini, nguye ongumfowethu nodadewethu nomame. Nazo. So uma wena uthi ungumKristu, awuna excuse ngoba usuzinikile i-title yokuthi wena you are a born again Christian. Mina nawe akufanele sixabane uma sikhuluma izinto zikamoya. Right? Ngokuba ke uthi uJesu Kristu ke ngokuba yilowo nalowo owenza intando kaBaba osezulwini. Owenza ini? Intando kaBaba osezulwini. Uma ukuKristu wena usibiza nge-born again Christian noma ngomKristu ozelwe kabusha, wenza intando yasezulwini. Wenza intando kaBaba osezulwini. Yes Lord. Wenza intando kaBaba osezulwini. Awenza intando yakho ngokuba usuzinikele kuKristu. Awu compromise. Awuna kuzilandulela futhi. Ngokuba wena ngeke uzibize ngomKristu ungayenzi into eshiwa uKristu. Do you understand? Hallelujah. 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 Glory to God. Ngeke uzibize ngomKristu ube wena ungayenzi into ebhalwe phansi eBhayibhelini eshiwa uKristu. Ngokuba ke uma uzibiza ngomKristu kodwa manje wenza izinto eziphambene nento ebhalwe phansi, wena awuyena kaKristu. Ithini incwadi kaMathewu chapter 15 chapter 15 verse 14. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 15. Yes sir. Verse 14. Yes sir. Bayekeni. No, hlehla. Hallelujah. Cala from verse 7. Hallelujah. Bazenzisi. Yemuzwa ithini incwadi? Bazenzisi. Wo. Usho ngumKristu ngithi. Uvuma ngomlomo wamekela abantu ukuthi ke I'm a born again Christian. Ngizole kabusha, ngingumKristu. Ngikholwa kuJesu Kristu ngoba wona kwafela izono zami. Basho njalo ngithi. Kodwa ke uthi uJesu Kristu ubhuti wami nosisi wami nomame yilabo abenza intando kaBaba osezulwini. So uma wena ungayenzi intando kaBaba osezulwini uzibiza ngomKristu, ithini incwadi? Bazenzisi. Wena ungumzenzisi. Hallelujah, glory to God. Ungumzenzisi. Awuna choice futhi. Awuna kuzandulela ngoba isho njalo incwadi yaMaroma ithi ke, oh man, awuna kuzandulela. Uma ungayenzi intando kaBaba wethu osezulwini, awukho kuKristu wena, awuyena umKristu wena. Uyini? Bayazenzisi. Ungumzenzisi.
uyazenzisa baningi abantu ehlangana nabo emgaqweni besibiza ngamaKristu, abantu besilisa basibiza ngamaKristu, abantu besifazane basibiza ngamaKristu. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Benzani? Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Uzotshelwa isangoma sithi ke siyiChristian. Uzotshelwa inyanga ithi iChristian. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Uzotshelwa umthandazo othandazela intambo ukuthi uyiChristian. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Lalela, uzotshelwa isifebe ukuthi siyiChristian. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Uzotshelwa umuntu olala otshwaleni ukuthi uyiChristian. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Uzotshelwa umthakathi umuntu ophatha imithi uthi uyiChristian. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Uzotshelwa umuntu wesifazane osuyashumayela athi uyiChristian. Lesi sizwe singidumisa ngezindebe zomlomo. Kepha inhliziyo yaso ikude nami. Uzotshelwa ke umuntu ongafuni ukubhoza ikhanda lakhe uma esesontweni athi uyiChristian. Kepha inhliziyo yaso ikude nami. Do you understand? Amen. Ngokuba ke uma wena ungumKristu uyazithoba njengoba noJesu Kristu wazithoba kwaze kwaba sekufeni. Hallelujah. Wenza into eshiwo umoya oyingcwele. Amen. Ngokuba wena awusenzi intando yakho, so wenza into eshiwo phansi eBhayibhelini kuphela. That's Lord. Amen. Awunakho ukuthi ke no ngoba manje mina ngisebenza umsebenzi okanjena noma awuna excuse. Awunakuzilandulela. Ngokuba ke lo ongakuthina ungaphezulu labo basemhlabeni. Umuntu ongafuna ukuhlonipha ke into ebhalwe phansi eBhayibhelini noma utshela iboss yakho, uma utshela iboss yakho nomuntu wesifazane uthi mina akufanele ngihambe ngekhanda enqunu, ngishadile. Yes Lord. Akufanele ngihambe ngamabhuluko nama-ties la emsebenzini. Ngokuba yini ke mina ngiyakholwa ngingcwele. Yes Lord. Imfundiso kaKristu noma imfundiso kaNkulunkulu ithi ngingahambi ngamabhuluko umuntu wesifazane akufanele ugqokisa komuntu wesilisa. Amen. Amen. Ungitshela ukuthi wena uthi uyiChristian kodwa ke ulala nabanye abafana. Amen. Yizo lonto leyo. Yes Lord. So uma wena uthi unobudlelwane nami noKristu, sobabili ufuna sikhulume language eyodwa, unga-offendeki uma ngitshela ukuthi ke wena akufanele uyani ungashadile, akufanele ugqoke kanje, akufanele umuntu wesifazane akhunde iy'nwele, akufanele umuntu wesifazane aluke iy'nwele, akufanele umuntu afake ucwebe othi uyiChristian. Kubhalwe phansi eBhayibhelini. Ngeke uze ungitshele ukuthi wena ke siphila ngaphansi komusa. Lowo musa lowo unemigomo nemibandela ukuze ungene kuwona. Incwadi uIsaya isahluko 29 verse 13. Yes sir. Yathi inkosi ngenxa yokuba laba bantu besondela bangidumise ngemilomo yabo. Ngokuba uNkulunkulu wakhuluma ngomprofeti uIsaya wathi ke labantu bayasondela kodwa bakhuluma ngemlomo kuphela, ngokwezenzo baqhelelene nami. Kodwa bazidedisele kude nami izinhliziyo zabo. You understand? Into eshoyo ngalo uJesu Kristu, into eshoyo uIsaya. Nokungesabi kwabo kungumyalo wabantu. Bona bakholelwa yini izinto abazitshelwa abantu. Umfundisi wakho athi ayikho inkinga la. Ungeza khona uyisidakwa. iBhayibheli lithi ke woza khona uyisoni izwi likusebenze ukuze wena uphenduke. Awunako wena ukuhlala uthi ke ususonke 5 years kodwa usazama ukuphenduka. No. Wena uyisoni. Nokungesaba kwabo kungumyalo wabantu abawufundisiweyo nje. Ungesaba kwabo ngisho izona ngishoyo. Fundiswa umfundisi wakho ukuthi ke uNkulunkulu akanankinga nendlela obukeke ngayo, unendaba nomthando lakho nalo kuyena. Amen. Unamanga. Yes Lord. You understand? Yes Lord. Unamanga. Yes Lord. Umuntu akuKristu hambe kwincwadi yokuqala kaJohane. Incwadi yokuqala kaJohane. Yes Lord. Not isahluko sokuqala, incwadi yokuqala. Ufuna isahluko sokuqala kulo ncwadi. Hallelujah. Ufuna isahluko sokuqala from verse 1. Amen. Incwadi yokuqala yompostoli uJohane. Incwadi yokuqala yompostoli uJohane. Isahluko sokuqala. Yes sir. Ivesi lokuqala. Yebo. Lokho kwakukhona kwasekuqaleni. Lokho okwakukhona kwasekuqaleni. Esakuzwa sakubona. Sakuzwa ibake into ayizwa into eyikhona kwasekuqaleni. Right.
sayizwa ngabaprofeti ngezwi liphuma kubaprofeti waphindwa wathini sakubona ngamehlo ethu weza enyameni bayibona inkazimulo yakhe njengoyedwa ozele kuyise sakubheka bambona uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu uNkulunkulu ayihleli kuyona nezandla zethu zakuphatha yayizona ngishoyo uNkulunkulu weza enyameni uma wena uthi ke uyakholela kulento ebhalwe laphansi uma ikutshela imiyalelo lezinto okumele uzenze njengomuntu othi wena uyakholela kuyona yonke into ayishoyo uza kuyenza ngokuba ke awunakho wena uthi ungcwele uhamba utshela abantu ukuthi ungcwele kodwa ke wenze izinto ezokuhlambalaza igama likaJesu Kristu okwezwi lokuphila funda kahle iphelele nezandla zethu zakuphatha okwezwi lokuphila zamphatha izandla zethu kusho umpostoli uJohane nokwezi lokuphila izwi elokuphila yena uthi ke mina ngiyindlela neqiniso nokuphila mina ngiyindlela neqiniso nokuphila so uma wena uphila kule ndlela yakhe ngokuba phela uma uthi uKristu uhamba ngendlela kaKristu uma uthi wena uphila eqinisweni wenza yonke into ebhalwe phansi lokho kuphila kwabonakaliswa sakubona uma wena uphila ngokweqiniso uhamba ngendlela kaJesu Kristu ebhalwe phansi awunaki uzidlandulela uma ke wena uphila othandweni lakhe uzobonakala ngembhalo ngokuba ke abamthandayo benza intando yakhe siyaqinisa sinishumayeza lokho kuphila okuphakade okwakukhona kuyise kuphakade ukuphila okukuKristu lokho akuthatha kuyise ungifundela uverse 5 walo ncwadi kwabonakaliswa kithina ngifundela uverse 5 incwadi yokuqala yompostoli uJohane isahluko sokuqala verse 5 nanti izwi esalizwa kuye leli izwi esalizwa kuye uJesu Kristu sinishumayeza lona lokuthi uNkulunkulu ungukukhanya so uma mina nawe wena mKristu osibiza ngomKristu kodwa manje ube wena ugqoka ngendlela engaqondakali wenza izinto zezwe ukhuluma ngendlela engaqondakali ukhulumisa kwabantu bezwe uma sikuKristu isincwadi yena uyini uNkulunkulu ungukukhanya so uNkulunkulu ungukukhanya ubumnyama abukho kuye nakanye izinto zobumnyama azikho kuyena lalela ke njengoba isho kanje incwadi ithi kuye khona ukukhanya ubumnyama abukho nakanye okusho ukuthi ke wonke umuntu othi kuKristu uhamba ekukhanyeni wonke umuntu othi ukholwa kuKristu uhamba ebumnyameni uhamba ekukhanyeni so uma wena uhamba ekukhanyeni ukuKristu uhamba ekukhanyeni ngokuthi ke wena uhamba le khona ukukhanya okunguKristu ulandela ke izinyathelo zikaKristu wena ke ulandela imiyalo kaKristu wena ulandela imfundiso kaKristu hallelujah glory to God you understand so manje incwadi kaJohane le enye incwadi kaJohane isahluko sokuqala sifuna ukuzwa ke manje ngokuphelele incwadi ivangeli ngokukaJohane incwadi ivangeli ngokukaJohane isahluko sokuqala ekuqaleni wayekhona ulizwi isahluko sokuqala iverse lokuqala lithi ekuqaleni wayekhona ulizwi uJesu Kristu ulizwi wayekuNkulunkulu yayizwa lento engishoyo ekuqaleni wayekhona ulizwi uJesu Kristu ulizwi wayekuNkulunkulu uJesu Kristu amen do you understand glory to God so uma ke uJesu Kristu engulizwi amen kusho ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu amen ngoba yini ke imbhalo izoveza lokho ithini ulizwi wayenguNkulunkulu right qhubeka yena lowo owayekhona ekuqaleni yena lowo eqaleni wayekhona ulizwi amen yena lowo owayekhona eqaleni kuNkulunkulu ulizwi lowo amen sikhuluma ngezwi amen before kube khona inyama kwakukhona izwi amen before kube khona umhlaba kwakukhona izwi
konke kwavela ngaye. Yayizwa indaba. Before kube khona amanzi nelanga nenyanga nomhlaba nezihlahla kwakukhona izwi kwangekho lutho. Konke kwavela ngaye. Konke kwavela ngezwi. Ngaphandle kwakhe kukaJesu Kristu akuvelanga lutho kukho konke okuvelileyo. Kwakungekho lutho. Yingakho incwadi yaGenesis isitshela chapter 1 verse 1 uyasitshela incwadi yaGenesis. Amen. Ithini? Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Yizwa uNkulunkulu akadalanga amanzi, wadala izulu nomhlaba. Amanzi engekho amanzi kuba phela ekhona amanzi futhi ke owezodala kanjalo umhlaba amanzi esekhona. Kwaqala uNkulunkulu wadala ini? Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. uJesu Kristu. Amen. Wadala izulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane elingena lutho. Umhlaba wawungena lutho uJesu Kristu. Wadala ke izulu nomhlaba. Hambe bazodideka basasuke bathi ke uJesu Kristu wazalwa uMaria. Ngikhuluma ngezwi. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. Do you understand? So, mophinda ngale kule ncwadi yaJohane khona azobatshela yona le ngifuna ukubatshela yona before ngiqhubeke. Hallelujah. Glory to God. Qhubeka. Hallelujah. Yes. Konke kwavela ngaye. Konke kwavela ngaye Jesu Kristu. Ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. Kwakungekho Konke lutho. okuvelileyo. Konke khona kwavela kuJesu Kristu. Ukuphila kwakukuye. Yabizwa indaba ithini? Ukuphila kwakukuye. Uthi kwincwadi kaJohane chapter 14 verse 6. Amen. Ngiyindlela, ngiyiqiniso, ngikuphila. Amen. Kusho indodana egcwele umoya, egcwele ubaba wethu osezulwini. Amen. So, uma esho njalo uJesu Kristu, khona into azoyisho futhi la kule ncwadi ophinde uqhubeke. Ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakukuye. Ukuphila kwakungukukhanya kwabantu. Ukuphila kwangukukhanya kwabantu. Lalela. Ukukhanya kwakuku Adam. Yes, Lord. Ngesikhathi uNkulunkulu emdala aze aphule umthetho ayewunikiwe engadini wangena ebumnyameni. Yes, Lord. Ukukhanya kwaku Adam Yes, Lord. wakunikwa uNkulunkulu wayengayena uJesu Kristu Adam. Kodwa ke waba indodana yokuqala eyazalwa kodwa ke inkosana yile izwi. Yes, Lord. uAdam inyama. Yes, Lord. uJesu Kristu yizwi. Hallelujah, glory to God. Amen. So izwi leze enyameni. uAdam wakhiwa phansi enhlabathini. Amen. Igama lakhe liqhamuka ezulwini. Amen. Igama likaJesu Kristu liqhamuka ezulwini, ligcotshwe ezulwini. Yes, Lord. uMesaya, Yes, Lord. uKristu, Amen. Maluleki. Hallelujah. Yeshua, Amen. Hallelujah. the Savior, Amen. Kristu. Hallelujah. umhlengi. Amen. Hayi mina. Amen. Ngisho umhlengi owaqala ezulwini. uNkulunkulu nathi, Yes, Lord. Emmanuel. Yes, Lord. Lesikhuluma ngaye. Yes, Lord. Do you understand? So, ngesikhathi uAdam ephula umthetho wangena ebumnyameni ngokuba uNkulunkulu wabatshela ukuthi ke bangadli esihlahleni noma umuthi othize. Ngokuba ke uma bedla kulowo muthi lowo bayokufa nokufa ngoba bayobe sebekwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle. Yes, Lord. Yes, Lord. So, uma ke sokwazi ukuhlukanisa okuhle nokubi, uma uhlele empini uhambe kumnyameni, uma wazokuhle wena uhambe ekhanyeni ngokuba uNkulunkulu ungukukhanya. Yes, Lord. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni. Ukukhanya okukuKristu kukhanya kulabantu abaphila esonweni. Kepha ubumnyama abukwamukelanga. Kodwa ke namanje abafuni ukwamukela izwi, abafuni ukukholwa yizwi. You understand? Njengoba uJesu Kristu engukukhanya, izwi aphathiswe lona. Akuyona inyama ekukhanya, yizwi aliphethe, umoya ohleli kuyena okukhanya. Lo moya lowo owuhleli kuAdam kungawafiki uEva. Wahleli umoya wokusaba, izwi nomthetho ayonikiwe ayokumela ugcine nemiyalo abakumela igcine. Ukuphila kwakukuye. So ukuphila kwakukuyena
kwakuku Adam ukuphila uNkulunkulu uthi akuyona intando yakhe ukuthi abantu babhubhe. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. So baseqaleni kwangeyona intando yakhe ukuthi ke uAdam aphule umthetho. Amen. Amen. Kodwa wamnika intando Yes, Lord. ukuze ke akwazi ukuthatha izinqumo akhombise ukuthi ke umuntu uyakwazi ukulalela ngokuba mawulalela ugcina umyalo. Kodwa ke uma ungalaleli uyaphula umyalo. Njengoba noSathane wawuphula umyalo. Yes, Lord. Waphuma ezulwini wasemhlabeni wazocindezela ke abantu ngokubuyaza isikhathi sakhe ukuthi sifishane. Ngakho ke ukukhanya Kwakukuye. Amen. Ukukhanya kwakuye. Ukuphila kwakungukukhanya. Ukuphila kuyini? Kwakungukukhanya. Ukuphila kungukukhanya Kwabantu. kwabani? Kwabantu. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni. Ukukhanya ebumnyameni. So wena uma ke uzalelwe esonweni awuzalwanga izisoni. Uzalelwe esonweni ukuze wena uthole ukukhanya kufanele uthole imiyalo kaNkulunkulu. Azokwenza uhambe ekukhanyeni ngokuba ukukhanya kukuye uNkulunkulu. Uma ungafuni ukukholwa yilokho obhalwe phansi. Amen. Nemiyalo kumele uyilandele. Wena uzoholwa ke. Ingilosi yobumnyama Yes, Lord. uSathane. Njengoba uSathane afika kuEva wamkhohlisa wamlutha. Wamenza ukuthi aphule umyalelo kaNkulunkulu. Wona base bewela esonweni bobabili. Yes, Lord. Nendoda yakhe Yes, Lord. uAdam. Yes, Lord. Ukukhanya kukhanya ebumnyameni. Ukukhanya ebumnyameni. Kepha ubumnyama abukwamukelanga. So lokukhanya okuza noKristu. Lemfundiso eza noKristu yokukhanya. Abantu abafunanga ukuyamkela njengoba namanje abantu besenza ihlaya ngokufa kwaJesu Kristu nangemfundiso kaJesu Kristu. Ngenza isibonelo idakwa mokhuluma nazo abantu asebezinikele ekutshwaleni bathi ke nangu uJesu Kristu wenza washintsha amanzi owenza iwayini. Abazi uJesu Kristu ukuthi ke wayekhombisa ukuthi ke yena ungothunyiwe angenza noma ngabe yini. Incwadi ngokukaJohane isahluko 5 verse 24. Ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo. So mengithi mina ke uJesu Kristu uNkulunkulu angikhulumi ngenyama. Uthunyiwe uJesu Kristu. Indodana lengikhuluma ngayo ethunyiwe. Bathi ukukhanya kuhleli kuyona. Ngoba ayikho into ayenzayo azenzela yona ngokuqonda kwakhe. Konke ukwenza ngentando kaMoya Oyingcwele. Ngiqinisile ngithi kini ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo. Yangitsho izwi indaba ithini? Uma uzwa izwi not ukuthi ulalele inyama. Mozobheka mina wena uzoba nenkinga. But mozolalela into engishoyo engithatha phansi eBhayibhelini izwi lelo lakhulunywa uJesu Kristu lisakhona namanje lilinde wena ukuthi ke ukubone ukuthi wena uyisoni. Ubone wena ukuthi uhambe bomnyameni bese emva kwalokho akholwe ngongithumileyo. Uyakholwa yilezwi leli elingithumile. Lezwi leli elingithumile lali kuKristu lithi angizovuselela the same message yayikuKristu. Unokuphila okuphakade. Uzothola ukuphila okuphakade. Unokuphila okuphakade. So wonke umuntu othi ke uyakholwa ukholwa into ebhalwe phansi akakholwa yimina. Umuntu othi ke usekukhanyeni ukuKristu uzalwe kabusha ukholwa into yonke ebhale phansi akaye ekwahlulelweni. Ngeke uze wahlulelwe ngoba yini ke wena ulungisiwe usaphila wazalwa kabusha usaphila ngokuba okuzelwe inyama okwenyama kodwa okuzelwe umoya oyingcwele okukamoya oyingcwele ikona lokhu ukuthi uma wamkele izwi wamkele ukukhanya. Yes, Lord. Uma wamkele izwi wamkele ukukhanya. So uma wena
uhamba ngendlela kaKristu unokuphila okuphakathi ukuphila okuphakathi akayi ekwahlulelweni kepha usephumile ekufeni so ngeke uze uthi wena ungumKristu but wena uyafeba wena uyaphuza wena uyantshontsha wena uqamba amanga wena uyaphinga haleluya wena ufakazi wamanga ngeke uthi kuKristu ngokuba ngizokutshela ukuthi ke wena umuntu wesifazane akufanele ugqoka ibhlukwe ngokuba ke ithi imbhalo ke umuntu wesifazane akufanele agqokise umuntu wesilisa yes lord uzothi amen amen ufuna ukuguquka esenzweni sakho uma ngempela uKristu kodwa uma ungumzenzisi njengoba isho incwadi isingabazenzisi haleluya amen uzofuna uzodilelwa mina uzothi mina ngiyakujaja mina ngiyakwahlulela mina ngizenza ngcono no usho umbhalo mina ngikhuluma into ebhalwe phansi uma ihlula lonto wena ukho kuKristu ingakho ithi incwadi abakuKristu ngeke baze bahlulelwe amen asikho isidingo sokuthi wahlulele umuntu oright ungabahlulela kanjani umuntu ohamba ngendlela elungile akayi ekwahlulelweni akayi kuphi ekwahlulelweni kepha usephumile ekufeni uphume kuphi ekufeni wangena ekuphileni umuntu osaphila lokhulunywa ngayo amen akukhulunywe ngomuntu ofile khulunywa ngomuntu akukhulunywa ngomuntu osehlukene enyama nomphefumulo khulunywa ngomuntu osinyama isehlangene nomphefumulo ukuthi uhambe kumnyameni noma uhambe kumnyameni inyama ifile umphefumulo wakho nawo ufile khona uphila ngokuba ke indlela ohamba ngayo khona uthi uyakholwa yes lord you understand ngiqinisile ngithi kini isikhathi siyeza uthi isikhathi siyeza sesikhona namanje lesikhathi lesi lapho abafileyo bayakulizwa izwi yayizwa indaba mengithi mina ke wena ufile uhamba ufele ebumnyameni ufe ngokwesikhumba sakho nangenyama yakho ngokufela ezonweni zakho wena uyaphinga uyaphuza uyabhema wenza zonke izinto ezenziwa umhlaba uyehlabela amadlozi uhlabela amadimoni ukhonza izithombe ukhonza uNkulunkulu abathathu haleluya isikhathi siyeza sesikhona namanje akekho uMkristu nomuntu ongcwele owenza into othanda uyena wonke umuntu ongcwele wenza intando kaNkulunkulu njengoba loJesu Kristu esikele ethi ke akenze intando yakhe wenza intando yalowo omthumile uthunyiwe thunywa umoya ongcwele haleluya so njengoba ngimi la ngithunyiwe thunywa umoya ongcwele akukho engizenzela khona ngokuqonda kwami angifundisi intando kaMhlengi angifundisi imfundiso kaMhlengi no lapho abafileyo bayakulizwa khona umfundisi wakho ehlangana nenkinga nokuthi wena ugqoka ibhlukwe umuntu wesifazane nokuthi wena ufake i-makeup lo umfundisi kaSathane uma khona umfundisi ethi ke akanenkinga wena umuntu wesifazane ukuthi ufake inwele zokufakelwa namacici nezimpahla ezincane lo umfundisi kaSathane olwa inkanuko ufuna ukulela nawe amen buya ngale chapter 1 siqhubeke haleluya incwadi ivangeli ngokukaJohane isahluko sokuqala verse 5 yes sir kukhanya kumnyameni so uma wena usonta esontweni lapho khona ke umuntu osifazane oshumayelayo uthi umvangeli kukhanya ebumnyameni wena uhamba usebumnyameni and izwi likaNkulunkulu liyakutshela ukuthi ke kwincwadi yokuqala kwabaseKorinte chapter 14 verse 34 yakutshela izwi ukuze khona uzobonakala ukuthi wena ukholwa izwi noma ukholwa imfundiso yabantu sozwa ngezwi 14:34 haleluya yes sir incwadi yokuqala kwabaseKorinte yebo isahluko 14 verse 34 yebo abesifazane mabathule emabandleni lithi iBhayibheli ke uma wena uthi unomfundisi umuntu wesifazane umbishophi uyaba lapha eqabalase kwipulpit egqoka ibhlukwe efaka namacici egunda ikhanda engalibhosile ikhanda
abesifazane mabathule emabandleni. Wena usonto esontweni likaSathane. Lesonto selakuyona isonto likaSathane liholwa ke umoya omnyama. Ukuba ke uJesu Kristu ukukhanya. Wonke umuntu okuKristu wenza intando kaNkulunkulu, wenza imiyalelo kaNkulunkulu njengoba injalo. So uma wena besifazane thiwa ke hlala phansi esontweni, uzohlala phansi. Asikisho ngosokuthi ume lapha ko Sunday school. Ngakho Sunday school okuthiwa ufundiswa umuntu besifazane efundisa izingane ezincane ngoJesu Kristu. Lithi iBhayibheli lithini? Abesifazane mabathule emabandleni. Ngizomtshela ukuthini? Ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume. Ubani okunikile mawugcotshwa umfundisi wakho, lo mfundisi wakho umfundisi kaSathane. Uma egcobile ukuthi wena ume phambi kwabantu ushumayele esontweni nabantu bathi ke praise the Lord. Praise the Lord, uSathane lo limkhonzayo. Kepha mabazithobe njengokuba usho njalo nomthetho. Usho umthetho akuthiwa umhleli. Usho umthetho. So noma ngikhathanga uma kuthuna inkani engakanani wena uthi ke uzoqhubeka ushumayele ngokuba umoya wakho ukutshela ukuthi ke noma uNkulunkulu ukhuluma nawe, uNkulunkulu ngeke akhulume nawe into ephambene neBhayibheli. Haleluya. Ngeke. Haleluya, praise God. Ngeke. Ngokuba ke bonke abaprofeti ukhuluma nabo the same language. Let's go. Ukhuluma nabo the same language. Bonke abapostoli uJesu Kristu asibonakalisa bona ukhuluma the same language. Ibhalwe phansi eBhayibhelini. Amen. So wena uzoqhamuka nomoya wakho oseceleni ukuthi ke no my spirit asivumi nje ukuthi ngiyeke ukushumayela, uNkulunkulu umbizile ngigcotshiwe. No, awugcotshwanga, ugcotshwa uSathane. Unindiwe uSathane ngamanga. Haleluya. Ngokuba ke uNkulunkulu khona ukukhanya, khona iqiniso, khona ukuphila. Haleluya. Ngifuna incwadi ungiphe incwadi yaseGalatia. Ngithi chapter 4. Buthuma kule ncwadi yaseGalatia chapter 4. Haleluya. Ngifuna ungiphe lapha ku verse 1, starting from verse 1. Mangaphosisi. Incwadi kwabaseGalatia isahluko sesine kuvesi lokuqala. Kepha ngithi ngesikhathi indlalifa iseyingane kayihlukile ngalutho encekwini. Indlalifa uma iseyingane ayihlukile ngalutho encekwini. Ingane iyinkosi yakho konke. Ingane inkosi yakho konke. Kodwa iphansi kwabaphathi. Kodwa ingaphansi kwesandla sabaphathi nababonisi kuze kube isikhathi esamisiswa. So usho ukuthi ke uma wena ubekiwe njengomuntu ozobusa, kufanele ubekwe until kuze kufike isikhathi lapho khona uzokhushulwa khona ubekwe kulo ndawo kumele ubekwe yona ngesikhathi esifanele ngaphansi kwesandla sabantu abangaphezulu kwakho. Amen. Kuze kube isikhathi esamiswa nguyise ngaphambili. Kanjalo nathi lapho siseyizingane sasisebugqileni phansi kwezimfundiso zobungane zezwe. You understand? Ngesikhathi lenza zonke lo masigcoze niwenzayo emasontweni, nithi abantu besifazane abashumayele, abafundisi benabafazi nga2. Nenza inkanuko zenyama. Amen. Ngokuba ke incwadi kaTimothy yokuqala hambe kuyona. Ngifuna unginike iscripture esizochaza khona ngabantu akuthiwa babafundisi ukuthi ke bafanele ubukeka kanjani noma babishop. Amen. Incwadi yokuqala kaTimotheyu. Amen. Timotheyu isahluko sesithathu. Yes sir. Incwadi yokuqala kuTimotheyu isahluko sesithathu kwivesi lokuqala. Yes sir. Likholekile lelizwi elithi uma umuntu efisa isikhundla sombonisi. So uma umuntu efuna ukuba umbishop noma umbonisi, unqanele umsebenzi omuhle. Umele unqanele umsebenzi omuhle. Ngakho umbonisi umelwe abe ngongasolekiyo. So akufanele uma wena ungumbishop
ukuba nina abantu labantu abaniholayo ngenxa ukuthi aniyazi imibhalo nihola abantu abayikhohlakali abenza imikhuba abasolekayo entshontsheni imali zabantu abasolekayo ekutheni-ke babe nabafazi abaningi abasolekayo ekutheni bafundisa into engeyona engaqhamuka eBhayibhelini. Ngakho umbonisi umelwe abe ngongasolekiyo. So umbonisi ufanele ukulunga phambi kwamehlo kaNkulunkulu kuqali. Indoda emfazi munye. Yezwa indaba ithini? Indoda emfazi munye. Yalela. Uma uJesu Kristu konke ekhuluma le ntombazane le eSamaritan kwincwadi kaJohane before ubuye la kwethe le ncwadi chapter 4 Ngifuna uchapter 4 incwadi ekhuluma nayo intombazane eSamaritan. 8:2 ekhuluma la verse 17. Hallelujah. Hallelujah. Yes sir. Incwadi ngokukaJohane isahluko No, starting from verse 15. Amen. Incwadi ngokaJohane isahluko 4 yes, sir. From verse 15. Yebo. Owesifazane wathi kuye, Nkosi ngiphe lawo manzi ukuba ngingomi. So, nangu uJesu Kristu ukhuluma nomuntu wesifazane, umuntu wesifazane akaza mbona uJesu Kristu abazani. Lo muntu wesifazane iSamaritan, uJesu Kristu ungumJuda, kuyi-2. So manje ukhuluma naye ucela amanzi uJesu Kristu umuntu wesifazane ke ungacela kanjani amanzi kumina wena ke ungumJuda mina ngiyiSamaritan. Hallelujah. Athi uJesu Kristu ke ukuba bawazi ukuthi ubani locela amanzi kuwena. Ubungeke ukhulume kanje ngokuba lo ocela amanzi kuwena angakunika amanzi ayokwenza ukuthi ungaphinde wome. Ambuza ukuthi wena ungubani wena ngokuba ke ungabe wena uJakobe noma uAbraham. Hallelujah. Mkhulu hallelujah. Emva kwaloko mase akhulume namuntu wesifazane amenze akholwe ukuthi ke yena unguKristu. Sesifuna ukumuzwa memkholiswa ukuthi uthini ke. Amen. Owesifazane wathi kuye, Nkosi ngiphe lawo manzi. So umuntu wesifazane usefuna lamanzi azokwenza ukuthi ungaphinde uncanwe ukuba ngingomi ngingabe ngiseza ukukha lapha. Wathi kuye, hamba ubize indoda yakho uze lapha. Owesifazane waphendula uthi akahamba ubiza indoda yakhe khona afuna ukumprovela yena uJesu Kristu ngokuthi lo muntu wesifazane akaza mbone kodwa ke ufuna ukumkhombisa ukuthi yena wazi ngaphezulu kwakhe. Owesifazane waphendula wathi, anginandoda. uJesu wathi kuye, usho kahle ukuthi anginandoda, ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu. So lo muntu wesifazane ngaphambili useke waba namadoda ashade nawo ayisihlanu ngaphambili. Leyo nayo kalokhu akusiyo indoda yakho. So uma uJesu Kristu lokho okuhlanganiswa inkosi akekho ukuhlukanisa. Lo muntu wesifazane oqala noma le ndoda yakho yokuqala oshade nayo iyona ndoda yakho. You understand? Labo abanye sebelandela ngemuva obashadayo besaphila labanye athi ushade nabo abawona amadoda akho futhi anihlanganisiwe uNkulunkulu. Umuntu onhlanganiswe naye yilo oqala. Yonke lemjolo yakho yenzayo kufebe nokuphinga ucuza haleluya ayibaliwe lokho kuyisono ngoba iBhayibheli lithi ke ungaphindi. So uma esho njalo uJesu Kristu buyela ngale le ncwadi yokuqala kaTimotheyu esesho ukuthini ke umbishop ufuna kabe njani. Hallelujah. Umbishop ufuna kabe nomfazi munye. Amen. Ngakho umbonisi umelwe abe ngongasolekiyo. Umbonisi fanele angasoleki. Incwadi yokuqala kuTimothy isahluko sesithathu. Yes sir. Siqhubeka kuverse 2. Yes sir. Ngakho umbonisi kumelwe abe ngongasolekiyo. Yes sir. Indoda emfazi munye. Indoda emfazi munye. So uma ke wena umbishop wakho noma umfundisi wakho noma ngabe iminister yakho noma ngabe umvangeli omaphambi kwenu esontweni lenu noma ngabe ubani othi ke yena uyashumayela ivangeli uma emaphambi kwenu engifundisa ngeBhayibheli lithi iBhayibheli ke abe ngongasolekiyo. Ufuna ungasoleki. Indoda emfazi munye. Ngokuba ithenga leBhayibheli ke uqala ube inkosana kodwa kufanele ukhulela ukuthi ke ube sesikhundleni ozosinikwa uNkulunkulu akubekele sona ngokuzayo. So uma uzoqala wena ke ushadile usashumayela ivangeli ungakobi umfundisi kuphelele noma ube iminister wena
into oyenzayo ushadile wadivorce waphinde washada nomunye umfazi usawumvangeli kodwa uzoshumayela ngezwi lenkosi uyasoleka already uyasoleka ngokuba yini ke usophulile umyalelo kaNkulunkulu awusekho ngcwele wena abe ngozikhuzayo ithi incwadi ke umuntu obhutwami nosisi wami yilo owenza intando kaBaba wethu osezulwini so uma umbhalo uthi ke akufanele umuntu asoleke uma efuna isikhundla esibalekile esontweni njengalesi wena Paul why usushade wadivorce wona nabafazi ababili ngokuba ke iBhayibheli lithini abe ngozikhuzayo hlehla abe ngongasolekile fanele ungasoleki indoda emfazi munye ube mfazi munye ungabi namashende abe ngozikhuzayo ungabi nabafazi ababili ngokuba lo myalelo lo wanikwa ngale kwincwadi kaDuteronomy chapter 17 verse 16 manje uNkulunkulu uyaphinde ugcwalisa wonke amakhosi afika abusa alandela inkanuko zawo aphula umthetho kaNkulunkulu but ke ngokuba uNkulunkulu umbulile lezi zinto ukuthi sizazi ingakho sishumayela ngazo mina ngeke ngifundise umfundisi noma ngeke ngibe sebandleni lomfundisi onabafazi ababili ngeke ngibe sebandleni lomfundisi womuntu wesifazane ngeke ngibe sebandleni lomfundisi ofike washada wadivorce ngeke ngibe kulelo bandla lelo ngeke ngibe sebandleni lebandla labantu abashandaza kaNkulunkulu abathathu ngeke ngoba abayenza intando kaNkulunkulu benza intando zabo you understand so uma ke uthi wena ufuna isikhundla sokuba umbishop noma ke ufuna ukuphatha isonto akufanele usoleke kufanele ube msulwa phambi kwamehla abantu naphambi kwamehla kaNkulunkulu abe ngozikhuzayo kwazi ukuziphatha kahle oqondileyo kufanele uqonde ngendlela zakho nangomqondo wakho oziphatha ngokufaneleyo yenzo lonto leyo ohambe kwincwadi yaseEfesu ungiphe incwadi ka chapter 4 verse 17 haleluya Yes, sir. incwadi kwabaseEfesu isahluko 4 yebo verse 17 yes sir ngakho ngisho ngifakaza enkosini ngithi ningabe nisahamba njengolokhu kuhamba abezizwe so uma wena kuKristu uthi wena ukhetha inkosi uJesu Kristu njengomsindisi ithini incwadi ngakho ngisho ngifakaza enkosini uthi ufakaza kuphi enkosini ukuthini ngithi ningabe nisahamba njengalokhu kuhamba abezizwe ebuzeni bengqondo yabo yenzo lonto le abantu bezizwe abantu abangabazenzisi bathi bakuKristu kodwa ke benza izinkanuko zenhliziyo zabo akekho umuntu ongaphathi isonto ngaphandle ukuthi ahole umoya engcwele siyazi baningi abafundisi abazenza abafundisi ngenxa ukuthi ke bafuna ukudla imali zabantu babona ithuba lokwenza imali ngezwi lenkosi siyakwazi lokho that's why singafuni uloke ke sihamba sehla senyuka singena amasonto haleluya sikholwa umoya engcwele ngokuba incwadi yaJohane khona sitshela uJesu Kristu incwadi kaJohane chapter 4 verse 21 starting from verse 20 amen John chapter 4 incwadi ngokuka Johane isahluko 4 verse 20 okhokho bethu babekhulekela kulentaba awuqala verse 18 haleluya yes sir verse 18 yebo ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu ngokuba ke wena umuntu wesifazane usube namadoda amaningi le onayo kalokhu akusiyo indoda yakho le onayo njengamanje akuyona indoda yakho ile yokuqala wahlukana nayo ukuze wena ugcotshwe ngokuthi ke usendlini kaKristu wena ke usemzimbeni kaKristu fanele ube nendoda eyodwa uma uhlukana nendoda yakho awudivorce no ayikho igunya lokuthi umuntu wesifazane udivorce so uma ke njengamanje wena usembhedeni nendoda oyazi kahle ukuthi ke akuyona indoda yakho wena uyaclaima ukuthi indoda yakho ngoba nakho niyafeba noma niyaphinga
uma nilala ningashadile niyafeba ngokuba ke anikaze nishade before kodwa ke uma ke nilala kade nishadile omunye kade eshade nenye indoda nomunye kade eshade nomunye unkosikazi bese belala bobabili bayaphinga so lo mjolo wenu noma lo mkhipito wenu ungcola anisindisiwe nikhohlakali nonakele ayikho into ebusisiwe enziwa ngokukhohlakala buyele ekhaya buyele endodeni yakho buyele ekhaya haleluya you understand so uma ukuthi wena uthi uyakholwa noma usindisiwe kodwa ke wena uhlukanile indoda yakho endushade nayo wahamba wayothola nenye indoda wawolala ngaphandle wena usiphindi awubusisiwe lo budlelwane bakho nabo nalowo muntu olala naye nina nenza isono ngoba kungamanyala lokho phambi kaNkulunkulu amen kungamanyala qhubeka ngokuba usuke waba namadoda ayisihlanu yes sir leyo nayo balokhu akusiyo indoda yakho yenza indaba lokhu ukusho ngeqiniso lokhu uqinisile khona umuntu wesifazane qhubeka owesifazane wathi kuye Nkosi ngiyabona ukuthi ngumprofeti wena okhokho bethu babekhulekela kule ntaba okhokho bethu ukhuluma ngokhokho bethu akasho ukuthi okhokho bami okhokho bethu khuluma ngathi sonke ngoba sonke siqhamuka kubaba munye Adam nina ke nithi iseJerusalem indawo lapho kufanele kukhulekelwe khona amaJuda noma amaJuda athi wona ke iseJerusalem kuphela lekhona abantu kufanele bakhuleke khona uNkulunkulu yebo wayisho njalo uNkulunkulu kodwa manje uJesu Kristu uzoyigcwalisa incwadi ngoba uthe akazanga uzowaphula umthetho kodwa uzogcwalisa uthini uJesu Kristu uJesu wathi kuye sifazane kholwa yimi yebo isikhathi siyeza and manje lapho ningasakukhuleka kubaba nakule ntaba naseJerusalem Imfundiso wale isikhathi siyeza lapho ningasakukhulekela ningasayi kukhuleka kubaba nakule ntaba naseJerusalem isikhathi siyeza lapho ningasayi kukhulekela kubaba wena into engishoyo kule ntaba naseJerusalem yini angiseze ukukhuleka isikhathi siyeza lapho ngese kukhulekela khona kule ntaba kubaba amen nakule ntaba naseJerusalem kodwa ke yiso leso sikhathi manje sesifikile nina nikhuleka kweningakwaziyo nina abantu abahamba lamasonto lawo ama-fake niyahamba ningena kulezi ndlu lezi ezama-fake ezigcwele abantu abangabafundisi bama-fake uma wena umuntu esazane phambi kwakho uthandaza naye esho uyafundisa ngezwi lenkosi wena ukhuleka kongakwaziyo uma wena ke ukhuleka kuNkulunkulu kodwa ke le ndoda emphambi kwakho isishadi yajivoza umfundisi wena ukhuleka kongakwaziyo ezindaba uma wena kuma umfundisi wakho phambi kwakho ethi ayikho inkinga wena ungahlabela amadlozi wena ukhuleka kongakwaziyo ngiphe nina nikhuleka kweningakwaziyo thina sikhuleka kwesikwaziyo why sikhuleka kwesikwaziyo ngokuba insindiso ivela kubaJuda ngokuba ke uNkulunkulu wakhetha amaJuda ukuphathisa izwi ngalokho iqhamuka kubona kodwa manje amen haleluya kodwa isikhathi siyeza sesikhona namanje kodwa manje isikhathi siyeza ngokuba ke insindiso akuseyona yabaJuda kuphela amen kodwa manje isikhathi siyeza engizo leso sikhathi lapho abakhulekayo abaqinisileyo umuntu okhulekayo abaqinisileyo beya kukhuleka kubaba baza kukhuleka kubaba ngokomoya nangeqiniso ngokuba uNkulunkulu ufuna
abakhuleka kuye ngokuba uNkulunkulu abanjalo ufuna abantu abakhuleka kuye ngokomoya nangokweqiniso. uNkulunkulu ufuna abantu abakhuleka ngokweqiniso. Uma ukhuleka ngokweqiniso kuNkulunkulu, wena uyayazi imibhalo, wena uyabazi ubungcwele busho ukuthini. uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu yini? Ungumoya. Yebo. Abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. You understand? So uzongitshela ukuthini uzothi wena uKristu kodwa manje wenza izinto eziphambene nokuKristu. Kule ncwadi yalonduzana yase-Efesu uphinde kuyona. Qhubeka lapha kuverse 18. Incwadi kwabase-Efesu isahluko sesine verse 18 from verse 17. Fundisha baba ungithatha isikhathi. Incwadi kwabase-Efesu isahluko sesine from verse 17. Ngakho ngisho ngifakaza enkosini ngithi ningabe nisahamba njengalokhu kuhamba abezizwe ebuzeni bengqondo yabo. So manje uma wena uhamba ngokuKristu, uhamba ngokwemibhalo ebhalwe phansi, ngokuba uNkulunkulu utheke isikhathi siyeza inisho leso sikhathi lapho abakholwa kuye bazokholwa ke ngokweqiniso noma ngokomoya nangokweqiniso. So uma wena ukholwa ngokweqiniso nangokomoya, ukholwa into ebhalwe phansi, awukholwa into esho umuntu ngomlomo kodwa engekho eBhayibhelini. Amen. Awulandeli imfundiso zabantu. Amen. Ulandela ke lokho ebhalwe phansi eBhayibhelini, and lokho ebhalwe phansi eBhayibhelini ikhona esitshumayelayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Akukho unye. Sishumayela lokho okubhalwe phansi eBhayibhelini ekumele abantu abangcwele bakwenze. Behlelwe emqondweni behlukanisiwe nokuphila. Abantu abahamba ngokweyinkanuko zokwenyama behlelwe ubumnyama engqondweni zabo. Behlukanisiwe nokuphila kukaNkulunkulu. Bahlukanisiwe nokukhanya okukuKristu. Ngokungazi okukubo. Ngokuba yini ke bahamba ebumnyameni abanakho ukwazi abafuna ukwazi. Ngokuba incwadi kaJohane ithi ke ukukhanya kweza kubantu kodwa ukukhanya abantu abakufunanga. Ngoba yini bathanda ukuhamba ebumnyameni, bathanda ukuhamba ngeinkanuko zenhliziyo zabo. Ngenxa yobulukhuni benhliziyo yabo. Izindaba. Haleluya. iBhayibheli likhuluma the same language. This haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, glory to God. uNkulunkulu le message asinika yona ukuthi sintshele yona, iyona kuphela ezokusindisa. Abathi bebuluthunti. Baluthuntu bafana nombese, bafana nombese. Abathi bebuthunti. Lalela, bafana nombese ongaloliwe. Bafana nembazo engaloliwe. Abathi bebuthunti bazinikele emanyaleni. Bazinikela kuphi? Emanyaleni. Uma wena ungumfana ulola nomunye umfana, lokho kungamanyala. Uma ke wena ungumuntu wesifazane ugqokisa komuntu wesilisa, noma wena umuntu wesilisa ugqokisa komuntu wesifazane, lokho kungamanyala. Uma wena uhlabela amadlozi noma uhlabela amadimoni, lokho kungamanyala. You understand? Uma wena ulala ungashadile, lokho kungamanyala, kuyihlazo kuyiphilo. Uma wena uphuma emshadweni wakho uyolala ngaphandle, uyaphinga, wenza isinengiso, wenza amanyala. Abathi bebuthunti bazinikele emanyaleni. Bazinikele kuphi? Emanyaleni. Izinikele emanyaleni ngenxa ukuthi ke nifuna ukwenza inkanuko zenu, ukuze basebenze ukungcola konke kokuhuheka. Umuntu uholwa inkanuko ufuna ukufeba ngenkani bese lokuthi ke uNkulunkulu kodwa uyayazi inhliziyo yami ngiyamthanda. Awumthanda uNkulunkulu wena ufeba. Ukuze basebenze ukungcola konke kokuhuheka. Awumthandi wena uNkulunkulu ke ufike esontweni uphinde uhambe uyofukula ibhodlela likaBhiya ufanele intombi yakho ubhembe nogwayi bese uthi wena ke uNkulunkulu uyazi uyamthanda ngoba uyile esontweni. Wena uyisikhohlakali, wenza amanyala, uyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Ukuze basebenze ukungcola konke. Nisebenza ukungcola konke kokuheka nihuwa inyama. Inhliziyo zenu ziniholela ke ekubhujisweni. Nikhuluma konke ukungcola. Kepha nina anifundanga uKristu kanjalo. Thina ke njengoba simla lo Kristu esintshela ngaye, akasifundisanga ukuthi njalo uthe asiphume ezonweni zethu. Nathi sesiyizoni ngelinye ilanga. Nathi sesambe kumnyameni ngelinye ilanga.
kodwa ke ngenxa yezwi leqiniso wasikhipha ubumnyama noJesu Kristu. Ingakho umfundela uverse 25 walo ncwadi leyo. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Angifuni ukuzwa ngawo, ngifuna ukwenza into engishoyo. Ngakho verse 25. Ngakho lahlani amanga. Lahlani yini? Amanga. Yini? Nikhulume iqiniso. Angisho izo lonto leyo. Amen. Ngeke uthi uyakholwa wena. Wena uqamba amanga. Amen. Ngeke uthi uyakholwa wena uqamba amanga. No. Awukho usindiswanga. Angikhathali noma ngabe amanga akho aqamba uthini. Uma emlomeni wakho kuphuma amanga, wena nje awukholwa. Ngokuba ke amanga afuna udlalelele kude. Amanga into kaSathane. Amen. uSathane waqambela abantu besifazana amanga engadini, waphuma ekholweni, wawela esonweni. So awunakuntshela ukuthi wena uzoqamba amanga khona amanga amancane amanga amakhulu. Amen. Amen. Uma usindisiwe awunaso isikhathi sokudlala. Ngoba lokho kudlala kwakho awazi ngenzani komunye umuntu. Amen. Hallelujah. Awukwazi. Ngokuba ke khona abantu abasensitive nabantu ababuthaka abangekho strong ukukholweni. So uma uzodlala nabo ngezinto, Amen. uzokwazi yini ezobakhipha ekholweni. Ingakho kubalekile ukuthi wena ube nothando lokuthi uma ukhombisa umuntu uthando uyayiqaphela into ozoyikhuluma ngasonke isikhathi. Amen. Ngoba yini ubalekela ukuthi udukise umuntu umkhiphe ekholweni. Amen. You understand? Hallelujah. Ithini incwadi? Ngakho lahlani amanga nikhulume iqiniso. Angisho izithini incwadi? Mela iqiniso ngasonke isikhathi. Mfundisi, nawe umuntu wesifazane ushumayelayo, isikhathi sokuthi uphume kwi-pulpit manje. Ilowo nalowo nomakhelwane wakhe. Umuntu nomakhelwane wakhe angisebona nabantu laba sibathanda kanjani. Hayi ngoba lesikhuluma lesi ngoba usibanyanya. Sibatshela iqiniso ngoba sifuna ubasindisa. Uma ufuna ukusindiswa uzoqhubeka wenza ukukhohlakala. Amen. Ngokuba yini wena ubona ukuthi uright emehlweni akho. Amen. Kodwa imibhalo phansi imile. Awuyona iChristian uma ungayenzi into ebhalwe uNkulunkulu phansi. Lokhu singamalunga omunye komunye. Thina abantu abakholwayo singamalunga komunye. Kusho ukuthi ke mina mekhona engisho ngayo njengomuntu onothando lo oseceleni kwami ngoba siyakholwa uzongisiza nami ngizomsiza. So njengoba namanje izwi likhona phambi kwami nginoqonda mina ngiyakutshela ibhole phansi ngiyakusiza ukuze wena ngelinye ilanga ubonge uNkulunkulu ngokuthi ke ukulethelile umuntu ozokusiza akuvule ukuqonda akulethele ukukhanya lokhu kukhanya kuKristu. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 You understand? Amen. Amen. Ithini incwadi? Thukuthelani ningoni. Isincwadi noma kuthiwa uyathukuthela kodwa ungoni. Ilanga lingakashoni Noma kuthiwa ke thukuthele. wena woniwe. Yebo, unemizwa. Amen. Imizwa iyehla yenyuka iyakhombisa bathi ama emotions ngesilisi. Unelungelo lokuthi udinwe kodwa kuthiwa ungoni. Yes, Lord. Hallelujah. Casuka kodwa ungabambi igqubu kuze kufike isikhathi sokufa. Ubambile igqubu ngoba ngeke uzungene ezulwini ngifuna ukugala ngawe. Ningamniki uSathane indawo. Angitsho izindawo uma ke unoSathane ekoneni kwakho bamba igqubu ngoba kuthe uSathane ungena ngakho ukuthi ke akunika inhliziyo embi, inhliziyo egqubu. uSathane ngeke azangene ezulwini. So uma unike uSathane indawo ukuthi nawe ke uhamba naye uSathane esihogweni. Uhamba naye uSathane ukuba iyasho incwadi ithi ke thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Amen. Amen. Izindaba. Amen. Ngiphe Owebayo angabe eseba. nina masela angitsho izo lonto le ithi iBhayibheli ungeni kusho umyalo. Umuntu osindisiwe akanakulo ke thatha izinto eqalaze bheke ukuthi ubani umbonayo afake ephaketheni afihle. Wena mfundisi awunakho ukutshela abantu ukuthi usindisiwe kodwa manje ntshontshe imali yomnikelo. Owebayo angabe eseba. Kepha kunalokho akhuthale asebenze. Fanele wonke umuntu asebenze imisebenzi yezandla zakhe enze imali. Okuhle ngezandla zakhe. You understand? Ukuze abe nokuqabela. Kufanele uzobe isigwili ube nayo yonke imali. Lokho okuncane okwenzayo wena ukuthi uke ukwazi ukulala udlile. Abele osweleyo. Bese emva lokho uphe nalowo osweleyo ungabi nenhliziyo elikhulu ungabi nomona. Amen. Yenza iBhayibheli ikufundisani ukuthanda, ikufundisa ukuba nokunakekela, ukuzwela abanye abantu, ukwazi na ukuzibhekelela. Makungaphumi emlonyeni wenu nalinye izwi elibolileyo. Ungaphumi nalo lodwa izwi angitsho yibona liyavimba iBhayibheli ukuthi ungaqhamuka izinto ezingcwele emlomeni wakho. Ngokuba ke liyakutshela iBhayibheli ukuthi uma usindisiwe noma ungcwele
uphila ngokukhuluma izinto ezingcwele. Amen. Awubuki umculo we-hip hop othuka inhlamba, awulaleli indaba zomculo oJezebel odumbekele nabantu abadla imigwinyo nabantu abafequzayo behamba nqunu. Lo nto leyo awuhlangani nayo wena. Awubuki ama-movie akuthiwa njalo inhlamba. Lezo zinto lezo noma kuthiwa ziyazwakala emadlebeni akho, kodwa ke akufanele ziphume emlomeni wakho, ngokuba ke lokho uma ukulalela njalo futhi uzogcina kuphume emlomeni wakho. So gwema ukulalela izinto ezingcola. Yabanye abantu basindisiwe kodwa uthi uyakubo thuka inhlamba ngapha nangapha. Amen. Phuma yonke inhlobo yenhlamba, ngisho ingane ezincane. Asho umuntu uyame born again Christian. No, we are not a born again Christian until ukhipha yonke lemfucuza semlomeni wakho. Ugezwe ngokuba incwadi isho njalo. Ngithi ke yonke phela phaya kwincwadi yakho isona lesahluko lesi. Hambe hamba uphela phaya ku verse ngifuna verse 22 verse 23. Nenziwe basha emoyeni. Nenziwe basha ngengqondo yenu. Senenziwe basha emoyeni. Uma uKristu uyisidalwa esisha. Wenziwe musha emoyeni, umoya wakho uhamba ngembhalo. Umoya wakho uthobekile ekutheni ke wena ufuna ukwenza into ephambene nokulunga. Nembathe umuntu omusha owadalwa ngokukaNkulunkulu. The incwadi uJesu Kristu ekhuluma noNikodemu wathi ke okuzelwe inyama wenyama, okuzelwe umoya kwamoya. So uma wena ke somdala mase ukhishiwe sonweni ngezwi lakugeza, wena manje usuzelwe ngabusha. Nembathe umuntu omusha owadalwa ngokukaNkulunkulu. Usuzelwe manje ngokobusha, uzelwe bani? uNkulunkulu. Ekulungeni nasebungcweleni beqiniso. Uhamba ngokulunga nasemngcweleni bani? Beqiniso. Right, mase ungipha ke chapter 5 sesibhala. Incwadi kwabase-Efesi isahluko sesihlanu. Yes sir. Verse lokuqala. Yes sir. Ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu Manje njengabantwana abathandekayo. Manje ke ithini incwadi? Ngakho yibani ngabalingisa uNkulunkulu njengabantwana abathandekayo. Incwadi ithi ke awunakuzidandulela ngokuba umyalo ubekiwe phansi. Uma wena uthi usindisiwe noma wena ufuna ukusindiswa, yilokho okumele ukwenze. Kufanele ulungise uNkulunkulu njengengane ethandekayo. Nihambe othandweni. Ukuhamba othandweni. Uma uhamba othandweni uhamba kuKristu. Njengalokho uKristu wanithanda. Indaba. Amen. Yonke into ibhalwe phansi igcwaliswa imibhalo after umbhalo phezu kombhalo emva komunye umbhalo kuyaze kuyavala kwimbhalo ekhuluma the same language. Wazinikela ngenxa yethu. Jesu Kristu wazinikela ngenxa yethu ukuze thina sisindiswe. Abe ngumnikelo nomhlatshelo. Fike isho njalo le ncwadi angithi ithi wazinikela ngenxa yethu. Waba ngumnikelo nomhlatshelo. Abe iphunga elimnandi kuNkulunkulu. Ngokuba ke waba umhlatshelo lephunga elimnandi kusho ukuthi indlela ahamba ngayo yayilungile. Njengoba le ncwadi yaseRoma chapter 12 verse 1 isho the same thing. Amen. Ikhuluma the same thing. Hallelujah. Incwadi yaseRoma chapter 12 verse 1. Romans chapter 12 verse 1. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 1. Ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandeka kuNkulunkulu. Ithini ngale ncwadi ukuthi uJesu Kristu wenza kanjani? Hallelujah. Nihambe othandweni njengalokho uKristu. Samba othandweni njengalokho uKristu wanithanda. Wasithanda. uKristu wathanda thina ngothanda likaNkulunkulu ukuze thina sibone ukuthi kuthandwa kanjani, khanjwa kanjani othandweni. Wazinikela ngenxa yethu. Wasezinikela uNkulunkulu ngenxa yethu. Abe ngumnikelo nomhlatshelo. Wazinikela uNkulunkulu ngendodana yakhe ayithuma ukuthi ibe umhlabelo nomnikelo. Abe iphunga elimnandi. Ibe yiphunga elimnandi. You understand? So manje na ke
qhubeka ufunde njengoba iphungela imnandi nathi simelwe ukuthi sifane naye njengoba umpostoli Paulo qhubeka. Hallelujah. Kepha ubufebe. So manje ke uma sihamba sikuKristu thina abantu abakuKristu umbhalo ukhuluma kube sobala ukuthi kepha njengoba sihamba othandweni siyazinikela sibe yiphunga elimnandi kuNkulunkulu sibe ifana nemhlabelo ngokuba incwadi ithi ke njengoba imbhalo isho incwadi yamaRoma chapter 8 verse 17. Incwadi kwabaseRoma isahluko 8 thina verse abantu 17 esikholwayo iqale uhambele kwincwadi kaMshumayeli soqala khona mase siza la mase siyaphuma siyavala ngoba ufuna sivale. Yazi qalaphi hambe kwincwadi ziyafika le incwadi hambe kwincwadi kaExodus chapter 20. Hallelujah. Ngifuna unginike lapha ya. Verse 13. Incwadi uExodus isahluko 20 verse 13. Yes sir. Ungabulali. Ithini? Ungabulali. So uma incwadi ithi ungabulali uNkulunkulu ukhiphile umyalelo kwi-Old Testament, right? Mase uhambe kwincwadi kaMshumayeli chapter 3. Khona sobatshela ukuthi ubani obulalayo uthini ngokubulala. Gijima. Incwadi uMshumayeli. Yes sir. Isahluko sesithathu. Yes sir. Verse starting from verse 2. Iverse lesibili. Yes sir. Kukhona isikhathi sokuzalwa. Yes sir. Nesikhathi sokufa. Yes sir. Isikhathi sokutshala nesikhathi sokusiphula okutshaliweyo. Isikhathi sokubulala nesikhathi sokuphilisa. Awuphinde uhlehle ithi isikhathi sani? Khona isikhathi sokubulala. Isikhathi sokubulala nesikhathi sokuphilisa. Kodwa ngale ithe ungabulali angithi. So hamba kwencwadi yaseRoma chapter 8 sibakela ukuthi ke sibulawa nini sibulawa ubani ngani. Chapter 8 verse 17. Incwadi kwabaseRoma isahluko 8 verse 17. Yebo. Uma ke singabantwana siyizindlalifa futhi. Yebo. Siyizindlalifa zikaNkulunkulu. Yebo. Izindlalifa kanye noKristu. Yebo. Uma phela sihlupheka kanye naye ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. Right, hamba ke usuka lapho verse 36. Incwadi kwabaseRoma isahluko 8 yebo verse 36 kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke. Ngenxa kaKristu sibulawa usuku lonke. Ngenxa kaNkulunkulu sibulawa usuku lonke. Sithiwa izimvu zokuhlatshwa. Sifana nezimvu ezakuhlatshwa. Isha incwadi kuverse 13 wa-Exodus. Ungabulali. Yathi incwadi kwincwadi kaMshumayeli. Khona isikhathi sokubulala. Nesikhathi sokuphilisa. Yathi ke incwadi sibulewe sifele sonweni. Sibulewe ngokwesono sifile. Mase kwakhona isikhathi sokuphilisa. Seyithi incwadi lana ke kwincwadi yaseRoma chapter 12 qala ithi zinikeleli njengemvuyo ezoba ihlabelo sibe iphunga elimnandi. Iphinde futhi kwincwadi yaseEfesu chapter 5 isho the same thing. Isasamba othandweni sifane nemnikelo njengoJesu Kristu sibe iphunga elimnandi. Sesibulawiwe sibulewe ngezwi manje sabulawa ngezwi sibulawa ini inyama njengoba ithi incwadi ku chapter 8 verse 36. Kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke. Sibulawa ngezwi kubulawa inyama.
sithiwa izimvu zokuhlatshwa ukuze silungiselelwe njengezimvu ezizakuhlatshwa zibe umnikelo olungileyo kuNkulunkulu. Do you understand? Imfihlakalo kaNkulunkulu ukuthi siyabulawa, sibulawa inyama, siyathitshwa. Ingakho ke ngale kule ncwadi yaseEfesu mohambe kuyona uqhubeka izokutshela ke manje ngemisebenzi yenyama ekumele uyiyeke. Kepha ubufebe. Kepha isho ichapter neverse. Incwadi kwabaseEfesu isahluko sesihlanu. Yes sir. Verse 3. Yebo. Kepha ubufebe. Kepha ubufebe. Nakho konke ukungcola. Nakho konke ukungcola. Noma isangabe. Noma ukufisa. Makungaphathwa nangegama phakathi kwenu. Uma usindisiwe ichincwadi ke qala phansi ungitshele futhi. Kepha ubufebe. Ubufebe. Nakho konke ukungcola. Yeka ubufebe nakho konke ukungcola kwenyama. Noma isangabe. Noma ukufisa izinto zabanye abantu. Makungaphathwa nangegama phakathi kwenu. Ngitshela ukuthi wena ubona into ku TV ngoba naku uBeyonce wenza i-stay hairstyling nawe usuyayifisa. Ungitshela ukuthi wena ngoba naku konke ebonile impahla egqokwe noma iteku egqokwe omunye umuntu noma iketanga lifaka emqaleni engathi inja uthi uyalifisa. Ngoba phela ke nifaka amaketanga emqaleni anazi ukuthi nikwenzelani lokho. Ayikho into fancy ngokufaka amaringi, ayikho into fancy ngokufaka umcwebe, ayikho into fancy ngokufaka imakeup, ayikho into fancy ngokufaka inwele zokufakelwa, ayikho into fancy ngokufaka ingubo ezinane, ayikho into fancy ngokufaka impahla ezidabukile. Niyakopela izinto enizifisayo nizibona ku TV, izinto lezo ezingenaphumela. Ayikho into fancy ngokujaka utshwala, jaka utshwala uxegela isimilo. Ayikho into fancy ngokuhamba ama-club. Ayikho into fancy ngokuthanda imali. So incwadi ithini? Njengokuba kufanele abangcwele. Kepha ubufebe nakho konke ukungcola. Nokungcola konke kwenyama akungaphathwa nangelodwa izwi isangabe okunye. Noma isangabe. Lokufisa. Nakungaphathwa ngegama phakathi kwenu. Ungaphathwa nangelodwa isikhathi enyameni noma emlomeni wakho. Njengokuba kufanele abangcwele. Njengokuba abangcwele kufanele baziphathe kanjalo, akufanele bafebe, akufanele baphuze, akufanele badakwe, akufanele bantshontshe, akufanele baqamba amanga, akufanele futhi ke bangahloniphi, akufanele ukuthi ke baphinge, akufanele ukuthi ke bangamthandi uNkulunkulu, akufanele ukuthi ke bahambe indlela zobumnyama. Nehlazo akufanele ukuthi bahlabele amadlozi. Umuntu ongcwele no. Nokubhedya Ihlazo uyahlambalaza, ukhamba nqunu, uhlambalaza umuntu wesifazane ufaka isikele esincane esiveza amathwe akhe ezinqa. Nokulawula. Lithi iBhayibheli umuntu wesifazane makahlobe ngendlela ehloniphekile. Nehlazo nokubhedya, Ukubhedya nokulawula izinto eziwumbhedo, ulokwenza amahlaya angasile ngoba naku ufuna ukubukwa. Wena uma ungcwele awunakhuluma izinto ezamahlaya obuka ku TV, abantu bekhuluma amahlaya ehlambalazayo. Okuyizinto ezingafanele. Izinto lezi lithi iBhayibheli izinto ezingafanele. Ngokuba ke umlomo wakho ufuna kuphume izinto ezingcwele. Wena uphila ngezwi elingcwele. Kepha kunalokho makube ngokubonga. Njalo into oyenzayo wena ubonga uNkulunkulu ngomusa wakhe akunike wona. Umusa wokuthi ke akukhombise indlela yokuphila ukuthi usindiswe, uthole indlela yokubuyela ekulungeni, uhambe ngokukhanya kuKristu. Ngokuba yazini lokhu nikuqonde. Yes sir. Ukuthi akukho sifebe, asikho isifebe noma ongcolileyo, noma ngabe umuntu ongcolile ngokwemsebenzi yenyama, noma onesangabe, noma umuntu ofisayo izinto zabanye abantu nokufisa izinto azibonayo nenhliziyo engaphandle, ongokhonza izithombe. Umuntu okhonza izithombe, abasebaRomile abakhonza izithombe, abanye abasonto abakhonza izithombe, nawo wonke abantu bakashembe abakhonza izithombe zendoda abayibonayo into edaliwe kunomdali odala zonke izinto emhlabeni. Onefa embusweni kaKristu. Ngeke baluke ifa lombuso kaKristu nobani? NoNkulunkulu. Act 2:38. Yonke lento yenu lo enifuna ukuzenza abantu engazi ukuthi babamba bayeka lalela ngeke baze bakwazi ukuthi bakhonze amakhosi amabili. Hallelujah. Yingoba mhlambe
uzokhonza lenye ngokuphelele lenye ungayihloniphi. So uma ukhonza izinto zasemhlabeni unakho ungamhloniphi uNkulunkulu. Kakhulu. Hallelujah. You understand? Amen. Amen. Umnyama. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Umnyama. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 37. Incwadi yezenzo isahluko sesibili verse 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni. Bathi kuPetro. Basebethi kuPetro nabanye abapostoli. Nabanye futhi abapostoli. Madoda bazalwane. Siyakwenze njani na? Nayo into ekumele uyenze. Amen. Wathi uPetro. uPetro wayesethi phendukani. Isikhathi ke sokuthi nina niphenduke. Nonke nina nikholwa izinto engezona zikaNkulunkulu. Nina enenza inkanuko zenyama yenu. Nina nihola abafundisi bamanga. Nina abantu enihola abantu besifazane abanithola emasontweni. Phendukani, phumani kulo masonto. Nina abantu abakholwayo abasonto abakashembe. Phumani. Nina abantu abasonto ebaromini. Phumani ama-Baptist Church, ama-Lutheran, ama-Methodist. Phumani ama-Christianity. Phumani lapho. Ngokuba yilo sonto lesikhathi lesaphuluka Jesu Kristu. Wathi ke siyeza endilo sosikhathi sona manje lapho ke abamkhonza ngokweqiniso nangomoya. Hallelujah. Phendukani. Bakholwa yizwi abakholwa umhlengi. Yilowo nalowo abhaphathiswe. Yilowo nalowo umuntu ufana abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. Wonke umuntu ufana abhaphathiswe, umuntu ophendukayo akufanele afafazwe ngamanzi. Egameni likaJesu Kristu. Egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela. Uzathole ukuthethelela kwezono zakhe. Khona niyakwamukeliswa. Bebe sonikwa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Yes sir. Ngokuba isithembiso ngesenu. Lesithembiso ngesenu. Nesabantwana benu. Nesabo bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu. Inkosi uNkulunkulu wethu. Eyakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wabayala wathi, Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo. Amen. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyalibonga izwi lakho Baba eliphumayo njengenkemba njengamanje. Liyisando Baba, lifahlaza konke ukungazi nokuphuphethekiswa kwemfundiso zabantu abaholwa imimoya engafakazi ukuthi wena uyinkosi nomsindisi. Baba, wena ungukhanya. Laba bakholwa nguwe bahambe bukhanyeni. Bayahlala eqinisweni. Siyabonga Baba ukuthi izwi lakho njengoba licije ngaphezulu kwenkemba icije enhlangothi zombili. Liyahlaba ngaphakathi kumuntu njengamanje lihlukanisa wonke amalungu omzimba. Lihlaba kulijule ngaphakathi komphefumulo nenyama nawo wonke amalunga. Alifeze umsebenzi olikhiphile ukuthi luwenze Baba empilweni zabantu bakho. Ukuba mabethi bayakholwa nguwe Nkosi yethu Jesu Kristu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Bazoguquka endleleni eziyize ngokwemfundiso zamadimoni ezibalahlekisayo Nkosi. Babambelele kuwe moya ongcwele eqinisweni kwimfundiso zokomoya. Ngoba wena ungumoya futhi uyiqiniso. Laba Baba bakholwa nguwe bazofuna Baba ukuhamba ngomngcwele. Bafise ukuhlala ekungcweleni ngoba wena ungcwele Nkosi. Usibizile ukuba sibe ngcwele. Singajatshuliswa inyama Baba. Na konke Baba ngoba incwadi ishilo izwi lakho liyakhuluma ngenyama. Ngoba inyama ingumkhohlisi. Ifuna izinto zenyama. Kepha Baba sigcine sithembekile kuwena moya ongcwele sifuna izinto zikamoya. Sihambe ngomoya nangeqiniso. Intando yakho mayenziwe ke Baba, usukhulumile izwi lakho elingcwele. Sililondoloze enhlizweni zethu. Manje kuze kube phakade. Amen. Sibonge bazalwane umsa wenkosi nothando layo. Sibonge ingalo ende esilondolozile ukuze kufike la ngoba uNkulunkulu akafuni ukuthi abone abantwana bakhe bekubhujisweni. Ingakho elondoloza isikhathi ukuze bonke abantu bagcine bebuyelile eqinisweni bezikukhanyeni okukuKristu ngoba alikho elinye igama ngaphansi kwezulu oyokusindiswa ngalo. Uma ngempela uzazi ukuthi wena ufuna ukusindiswa, uNkulunkulu
uyibhale yonke into phansi and sishumela ngayo silethe ukuqonda. Amen. Nakhona ke soshiya inamba kubo bonke abantu abafuna ukubhaphathiswa egameni lika Jesu Kristu nabantu abanemibuzo mayelana neBhayibheli sebeyosithinta kule namba le 066 566 9245. So iphinde inamba bazalwane 066 566 9245. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. uNkulunkulu ongunaphakade. Amen. amen. Sibonga bazalwane abantu bahambe bayo subscriber kwi page noma kwikhasi la YouTube igama izwi lenkosi uJesu Kristu. Amen. Uyobe sofika khona ukusubscribe mase usharisha nabanye abadinga ukuthi bezwe igospel bathole ukusindiswa. Amen. So cela ubright also uvalile ngkhuleko. Amen. Sithi inkosi ke mayiphinde ivuma futhi sobonana ngokuzayo. Amen. Amen.